bethu nabazalwane ahamba nabo sibingelele uMamthakazi egameni likaJesu Kristu. Amen. Bese sibingelele abadumisi, sibingelele nama-ashara, bese sibingelele abazalwane bonke abakhona phakathi kule ndawo egameni likaJesu. Bese siyishayele ezandleni. Bazalwane, igama lesihawu senkosi ngakathakazi sibonga. Ngiyakholwa ngisindisiwe egameni likaJesu Kristu. Amen. Bazalwane, siyabonga kakhulu ukuthi inkosi ikhulile kwazekala akazi kokuqonda kwethu umhlaba ngokukhulisa ukuthi siyabonga nangalokho egameni likaJesu. Amen. Silalele ukuthi isikhathi bazalwane ngicela sivule incwadini kwabaseFilipi chapter number 1 ozongifundela ngifundele verse number 6 akufundele no verse number 12 kwakho isiZulu. KwabaseFilipi chapter number 1 verse number 6 no verse number 12 kwakho. KwabaseFilipi chapter number 1 verse number 6. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina uyakufeza kuze kube lusuku lukaKristu Jesu. Qhubeka. Verse 12. Kepha ngithanda ukuba nazi bazalwane ukuthi lokhu okwangehlela kugcine kwaveza ukuqhubeka kwevangeli. Izandla zethu Hallelujah. Bazalwane, sifunda izwi lenkosi lapha kwabaseFilipi chapter number 1 wakhona verse number 6 no verse number 12. Angibonge igama lenkosi. Ngizocela nje bazalwane sizohamba ngale ndlela ukuthi ngizosebenzisa egameni likaJesu Kristu. Uma ngizochaza nje abazalwane kubalulekile ukuthi bakuzwe lokho engizochaza egameni likaJesu. Amen. Now lasifunda khona ke sifunda umpostoli Paul izwi lenkosi leli
uNkulunkulu esebenzisa umpostoli Paul ukuliloba elobela ibandla laseFilipi. Ibandla likade lisendaweni yaseFilipi ngamanye amazwi ibandla elisendaweni yaseRome esifundazweni saseFilipi. Amen. So lasifunda khona ke sifunda umpostoli Paul uyibhala lencwadi usejele laseRome. Useyabhala ke lencwadi eepistili le esifunda njengamanje. So ngifuna ke bazalwane sihleke manje sibheke ukuthi ase ayibhale nje uyibhala ukhulume wathini nabazalwane baseFilipi ngesikhathi eqala ukuyibhala. Ngifuna si-explore kahle ijeni kampostoli Paul mhlasa leqala ebandleni laseFilipi. Manje azokhuluma lamazwi akhulumayo. Ukuze si-understand ukuthi lokho ekhuluma lamazwi akhuluma bekade kwenzakaleni before. Alibonge igama lenkosi. So bazalwane umsebenzi uNkulunkulu ngendlela ushiye ngawo umpostoli Paul lithi iBhayibheli umpostoli Paul wayekade ehamba noSila bekade behlukane noBarnaba bangaphosisi ngenzelanda kahle but lithi iBhayibheli la izoyithatha khona ingathi isikhathi umpostoli Paul ehamba noSila kanye noLuke egameni likaJesu bedabula beya endaweni yase-Asia beya kwi-country yase-Asia. Amen. So lithi iBhayibheli bathe besahamba lapho washo ukuthi umpostoli Paul ubenale ntshisekelo ngaphakathi kuyena yokushumayela indaba ezinhle zevangeli. Lithi iBhayibheli lithe besahamba kanjalo kwaphela ukuthi umpostoli Paul yamshisa lento ufuna ukungena endaweni yaseduze kwaye ashumayela ivangeli likaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ke lapho kuthe efisa nje ukuthi engangena kule ndawo ashumayele. Lithi iBhayibheli umpostoli Paul umoya kaNkulunkulu umoya kaJesu akabavumelanga ukuthi bashumayele izwi leyo ndawo. Now lokho kunginika simubuzo ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi inkosi ufike umlayezo we-Great Commission uthi amalenza abafundi bami endaweni zonke ekugcineni kwakho bese uthi ukuthi inkosi bese uthi ukuthi inkosi singashumayeli kule ndawo na. Umpostoli Paul ngiyambona nalentshisekelo engagcwala nanoma ubani njengamanje uma enikezwe lo mlayezo we-Great Commission ogwele umuntu o-Great Commission minded la engqondweni obona nje ukuthi noma ngabe kuphi la ngiyakhona ngashumayela ivangeli. Nawu sithola iBhayibheli ke lithi umoya kaJesu awumvumelanga. Kwenzeka kanjani lokhu na? Nginalapho kwempilweni engqondweni yami mangifundiswe lenkosi ukuthi zikhona izinto umuntu azenzayo ezizinto ezinhle noNkulunkulu futhi athokozile ngazo. Kodwa uma singakashaya isikhathi sokuthi mazenziwe ziba useless. Amen. Oh hallelujah. Kwakuhle umpostoli Paul ukuthi ahambe ushumayela ivangeli. Ekugcineni abantu bazoshunyayezwa bazobuyisela embusweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzozuza ngalokho nabantu basizakale ngalokho. Amen. Washo ukuthi isikhathi asikakafiki. Ngiyabona umpostoli Paul ukube waqhuba ikhanda lakhe uNkulunkulu inhliziyo yakhe wayeyibekile nakulabo bantu kodwa inhliziyo kaNkulunkulu kahle kahle ngaleso sikhathi yayisebandleni laseFilipi. Ukube waphusha ikhanda waya phambili engezwanga ukuthi uNkulunkulu uthini mhlawumbe kuzoba kuhla shumayele kodwa wayofesana nengqinamba la yakhona ngoba akalelelanga from the start izwi kaNkulunkulu. Now lithi iBhayibheli umpostoli Paul wathi eselele ebusuku waqhamuka ivision ethile waqhamuka indoda eseMacedonia imemeza kuyona ithi sisize umpostoli ithi sisize welela ngaphesheya usisize. Alibonge igama lenkosi. Wase wayima uNkulunkulu eyiconfirma leyo ukuthi now sengithi hamba kuyoshumayela ivangeli ebandleni laseMacedonia. Nginalento empilweni engqondweni yami njengamanje ukuthi akuve kubalekile ukulalela uNkulunkulu kuyo yonke into oyenzayo manje qala ukuyenza. Ngoba wathi waqala ukwenza into noma ngabe inhle iyancomeka emehlweni akho kodwa wathi waqala ukuyenza uNkulunkulu engayaphuvanga leyo nto leyo ayinamali. Uzathi uhlabela kahle owakha indlu mina ngingayakho yakhela izi. Yabona uhlalela uNkulunkulu kuqala ngamanye izinto ziyadileya kodwa ngoba walalela uNkulunkulu uyakwazi ukuhamba kahle noNkulunkulu. Noma uyaphila uyakhona ufika amandla kaNkulunkulu ekulindile ngoba uyena odirect kuleyo ndawo. Hey, Jesus. Paul ngaleso sikhathi wahamba wayebandleni laseMacedonia. Yabona nje kulalela uNkulunkulu inamandla unokuwenza before wenza into zomsiza ulalela uNkulunkulu kuqala. Yabona kwakukuhle ngiquote lento esikhathini sikaMoses. Lithi iBhayibheli Moses uNkulunkulu mangabe emthumile ukuthi akakhipha abantwana bakaIsrayeli ehlane. Wathi masebehamba endleleni kwafika abantwana bakaIsrayeli beyomakhona. Opha ukuthi uMoses hamba olanda umlayezo uNkulunkulu.
uthe uma ulandela uNkulunkulu wathi uNkulunkulu ngizoma eduze kwedwala la kuzoba khona Moses uzofika ushaya idwala kanye bese kuphuma amanzi baphuza abantwana babo walalela uMoses izwi likaNkulunkulu lithi iBhayibheli ngempela wathi mangabe kwenza lokho aphuma amanzi edwaleni baphuza abantwana bakaIsrayeli kwahamba-ke ngokuqhubeka kwesikhathi Moses kufanele futhi aphinde alinge ukulalela kwakhe lithi iBhayibheli futhi baphinde bonke abantwana bakaIsrayeli bathi hayi bo Moses sisomile manje wathi uNkulunkulu uzoma eduze kwalela kwakhe ukhulume nalo lokukhipha amanzi mina lokho ukuthi Nkosi ungafika uthi oqala ngishaya idwala kuthi mangabe sesiyophuma sesiyofinyelela ezweni lesethembiso bese uthi ukuthi ufuna ngikhulume nedwala alibonke igama leNkosi indlela uNkulunkulu asingenise ngayo ayisafani nendlela uNkulunkulu asikhiphe ngayo even though isosi ifana kodwa manje kuhluke kancane kwenzelwa wena ukuthi ulalelisise lokho kushiwo ngoba kuba ngalalelanga ngoba uMoses lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi uthe uma befika lapho walishaya idwala walishaya waphindelele uMoses wenze njani laphuma amanzi baphuza abantwana bakaIsrayeli yes kwakuhle babezophuza vele ngoba bafanele baphuze kodwa uMoses akalalanga instruction kaNkulunkulu ukuthi wena Moses uzokhuluma kuleli dwala usathi ukushaya manje Moses waqoqa ukushaya idwala afikanga esonto lesethembiso mina lokho ukuthi uNkulunkulu wayenze ngamabomu ngesikhathi eqala ukuthi uMoses ukuthi uzokhuluma uzokushaya leli dwala manje kwakuyisizathu saleso sikhathi wafanele nalo lokho akwenze ngaleso sikhathi eyalo ngaleso sikhathi ekuthiwa ukhuluma nalo Moses wafanele akhulume nalo ngaso leso sikhathi Sithi iBhayibheli leli dwala mangabe sekhasa ngalo uApostle Paul in the book of 1 Corinthians chapter number 10 verse number 1 to 3 wakhona uthi baphuza kunye yona kudla kunye baphuza edwaleni lelo dwala lakanandele umfunda uthi Jesu ngelilanga manje ukukhuluma uthi nginamanzi ukuphila phuza amanzi akasoza nawo leli dwala bakhiphela amanzi ukuthi baphuza kunye komoya badla kuhle kunye komoya lelo dwala lamadina baphuza phela ngoba kuyenzeka empilweni yomuntu ugcina uphuza ake ngibeka nje kuyenzeka empilweni yomuntu uthi usuphuzile bese nje kuphelile ngawo lalela la uthi usuphuzile bese liyalandela leli dwala lelo dwala lelali uKristu lelo dwala lelukristu wayengabeziwe ngaleso sikhathi Yesu Kristu bathi immediate ethatha ephuza lelo lawo manzi lithiwa lelo dwala lelali uKristu nobana nje ngoba dini ngokuthi uphuze kuphela uthi noma usuphuzile bese liyakulandela lona endleleni uthi uhambo amulandeliwe ugadiwe endleleni alibonke igama leNkosi amen so bazalana nje iBhayibheli uMoses mangabe uNkulunkulu esenikeza umlayezo futhi walishaya idwala kanti kufanele akhulume naye uMoses alibonke igama leNkosi amen nginalento futhi ukuthi ngesikhathi sikaSawuli inkosi ekade bekiwe uSamuel abantwana bakaIsrayeli ngesikhathi bekhalasa bethi asinankosi sinomahluleli uNkulunkulu kwayigcobela so bazalana nje iBhayibheli uMoses mangabe uNkulunkulu esenikeza umlayezo walishaya idwala kanti kufanele akhulume naye uMoses alibonke igama leNkosi amen nginalento futhi ukuthi ngesikhathi sikaSawuli inkosi ekade bekiwe uSamuel abantwana bakaIsrayeli ngesikhathi bekhalasa bethi asinankosi sinomahluleli uNkulunkulu kwayigcobela uSawuli ngaleso sikhathi down lithi iBhayibheli kwafika ngelilanga uNkulunkulu ekhuluma uSamuel umprofeti ngaleso sikhathi wathi Samuel tshela uSawuli ukuthi ahamba yokubulala ama-Amaleki abulala lenkosi yakhona uAgagi Sawuli wahamba uthe wathi ukubulala yonke into wamfuyo yakhona yonke into utheke nayo lithi iBhayibheli wahamba uSawuli ngaleso sikhathi eyobulala abantu ama-Amaleki naw lithi iBhayibheli uthe uma befika lapho uSawuli wabuya nenkosi iphini wabuya ney'nkomo eziphathisiweyo ey'nonileyo wesa na uthi mangabe ebusuku uSamuel uthi kwenze
njani ukwenzile lokhu uNkulunkulu abethe kusho usethi-ke manje uSawule ngikwenzile wathi nakho ngizwa umsindo wamathole ngiwuza ukhala uNkulunkulu bengashongo ukuthi hamba ufuna ukubulala yonke into uyabona manje uSawule uzalane yokuthi uNkulunkulu uzowuthokozela umnikelo uzalane yokuthi uNkulunkulu uzowuthokozela ukuthi nguye nenkosi iphila ithi iBhayibheli ngaleso sikhathi uSamuel wakhuluma amazwi aphilayo wathi uNkulunkulu uyenamela yini na iminikelo imihlatshelo kunokulalela izwi lakhe yabona lento ukulalela uNkulunkulu noma ngabe kuthiwa wenzintwele yayinobeka lento uSawule uma ngabe ezoyenza uhlabela uNkulunkulu umhlatshelo yena lo uNkulunkulu uyanamela yini umhlatshelo onamela wona noma unamela ukulalela kwezwi lakhe yabona ngabe yini ekhona phambi kwakho ofanele ukuthi uyenze ngaleso sikhathi you rather listen to the word of God than to risk wenze izinto uNkulunkulu angafuni ukuthi uzenze. Alibonge igama lenkosi. Ngelinye ilanga uJesu seneqeda indaba yami. Ngelinye ilanga uJesu uthi mangabe ekhuluma amazwi anamandla iparable. Uma ekhuluma abafundi uthi-ke umuntu ezwa izwi lami ebese lenza ozwayo izwi lami bese yalenza uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo analayini indoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala eyakha indlu yayo phezu kwedwala ukuthi noma kufika ikhukhula endleleni uthi noma ifika imvula zinetha leyo lenyanga sisengoba yakhe phezu kwedwala bese thi lona izwayo yabona sonke siyalizwa izwi kuhlukana uma sekufanele kwenzile bese thi lona izwayo izwi lami yena yakufanele lona izwayo bese ngalenzi kufanisa nendoda eyisiwula eyakha indlu yayo phezu kwesihlabathi yabona noma inhlupho ifika zifikela so zifika kanye kanye endlini